Jesus. Hallelujah. Igama likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Oh hallelujah. Asiyabingelela egameni likaJesu. Siletha nje mvuselelo ngegama likaJesu. Sovuselela abantu ngoJesu. Inkosi ephilayo. Inkosi enamandla. Kafushane nje sovuselela abantu ngendaba kaJesu ukuthi abantu abalungisa impilo yabo besaphila nomhlaba kusesekuhle empilweni zabo balungisa into babo noJesu egameni likaJesu Kristu. Sine lapha sizovuselela abantu ngoJesu. Uthi yena indlela ehlise nokuphila. Akekho kumuntu osezi ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Egameni likaJesu. Ufuna singene ezina ngoNkulunkulu kafushane. Ubusayoke Jesus.
Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sabingelela Nkosi yami entabeni. Hallelujah. Sabingelela station 2 egameni la Jesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kunisa kule ndawo yase-station 2 ngelifigama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Namhlanje ubusuku sizonivuselela. Sizonixelela ngendaba ezilungileyo ezingoJesu. Hallelujah. Sithi uJesu uyasindisa. uJesu uyaphilisa. uJesu uyahlangula. uJesu unako ukunika zonke izinto. Kodwa uyakubiza namhlanje. Uyakubiza wena mama. Uyakubiza wena tata. Uyakubiza wena bhuti. Uyakubiza wena sisi. Ngelifigama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje ngizonixelela ngendaba ezilungileyo ukuthi uJesu namhlanje ulinde wena. Ulinde ukuthi uvule inhliziyo yakho. Ithi ilizwi lenkosi uyazixolela izono noma zingqombele na. Kodwa udinga ukuthi uze kuye uvume izono zakho yena unakuxolela. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Wena akakhethi ibala lamntu. Amen. Akakhethi ubuso bamntu. Hallelujah. Udinga abantu abazovula inhliziyo zabo. Udinga abantu abazozinikela kuwe. Hallelujah. Amen. uThixo othembekileyo ngoba ubomi bakho busomunganile ubona izinto zakho ingathi zistakile ngoba isidima sakho bese siphelile namhlanje ngoba abantu bakujongela phansi kodwa namhlanje ngizokuxelela ngoYesu unguThixo onakusibuyisela isidima sakho. Hallelujah. Uyabizwa namhlanje. Khawusabele namhlanje. Unikiwe ithuba namhlanje. Ungathi uzomamkela kusasa ngoba uyazi ukuthi usasa kuzofika na. Hallelujah. Ithi izinkosi ixilongo lizokhala. Xa likhala ixilongo ngifuna ukubuza ingaba uyoya nayo ezulwini. Hallelujah. Ngifuna ukubuza namhlanje xa usifa ushiya lo mhlaba ingaba igama lakho lafumaneka ezincwadini zobomi. Hallelujah. Ngoba lithi ilizwi lenkosi asushiya umhlaba khona incwadi evula. Ikhona incwadi evulayo apha kubhalwe khona amagama amangcwele. Amagama abhaliwe kwencwadi ngamagama abantu abathe bavuma ngomlomo bavuma nangenhliziyo ukwamkela uJesu. Hallelujah. Amen. Xa ushiya umhlaba uyavula incwadi kodwa xa ungafumaneki igama lakho lencwadi angifuni ukukhatha. Khona indawo yakuyo. Ikhona indawo esisihoko. Isihoko ke sesingenzelanga abantu kodwa sesenzela uSathane namadimoni akhe. Hallelujah. Kodwa abantu ngenxa yoba bamfuna uJesu kulapho baphelela khona esihokweni kodwa sesingenzelanga bona isihoko. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu emhlabeni banento eyathi xa besifa baze ezulwini. Utheni usitsho? Unayassurance yobuze ezulwini ngoba ezulwini akungeni nabani na. Kwangena kuphela abamkela uJesu. Amen. Ngoba once lingafumaneki igama lakho ezincwadini zobomi angeni. Itikiti lakho longena ezulwini is-salvation and salvation is personal. uJesu uyazikhethela ngokusaphilayo. Ungathi uzolinda ukuthi uye esibhedlele. Ungathi uzolinda ukuthi ugule ukuze wamkele uJesu. Wamkele ngokusaphila. Wamkele ngokusaphila uJesu. Chance yakho ngoku. Ngiyakucebisa ungafungazananga noJesu ngoba akukho ukuguquka ngapha kwenqaba. Wena mfethu uJesu uyakubiza namhlanje. Wena mama uJesu uyakubiza. Wena tata uJesu uyakubiza. Udinga ukuthi wena uvule inhliziyo yakho. Hallelujah. Ngoba ikhona imini apha kuzobakho isiphelo ngayo. Kuthiwa akekho yaziyo. Kuthiwa nengcolosi aziyazi. Kodwa nguThixo wedwa oyaziyo. Amen. Bayingabe ifike ingaqubulise loo mini bayifike uyilindele loo mini ungathuki ngoba bakhona ababephila apha emhlabeni kodwa basekho bawushiyile lo mhlaba. Bantu bakhwela imoto besiya emsebenzini kodwa phange babuye phange bayazi ukuthi isiphelo sabo sifikile. Nawe uyazi ukuthi uzovuka na kusasa ngoba nguThixo ovisa abantu. Ungathi uzovuka uyazi ukuthi uzovuka na. Yamkela uJesu ukuze ukuthi kwenzeka xa ushiyela emhlaba uye ezulwini.
uJesu yonke loo nto leyo. Kodwa udinga ukuthi ubuyele kuye, yena akakujaji. Uthi zanazo kum noma zinjani, uyazixolela izono noma zingqombene na. Haleluya. Ngoba into yokubuya kaJesu iyofanekiswa nemini kaNowa, apho kwathi uNowa makakhe inqanawa ngoba ikhona imvula enkulu ezayo kuthiwa ngumagumbe. Abantu bayithatha layithi le nto ethethwa nguNowa, yangathi uthetha into zokudlalisa. Waqhubekeka uNowa wayakha inqanawa, yahamba iintsuku, wafika ixesha bekade licela. Haleluya. Wangena emkhombeni uNowa nefemeli yakhe, yaqalisa imvula kuthiwa bavula, bathi umafama imvula yathi nabo efana nezinye imvula. Kanti ifikile le mini ibikade ixelwa, kuthiwa yanetha imvula kaNogumbi yababhubhisa abantu ihlabathi laphela. Kodwa abantu abasindayo yaba nguNowa nomndeni wakhe enqanaweni. Haleluya. Labhubhisa ihlabathi. Kuzoba njalo nokubuya kaJesu. Phinde lifanise nexesha apho uThixo watshabalalisa iGomora neSodom. Abaphila ubomi bokuzithandela, behenyisa, besenza konke okubi phambi kwamehlo kaThixo. Kodwa uThixo wathumela ingelo zabo, fumanisa uba baphela besenza lento yenziwa kule ndawo. Kodwa uThixo wabhubhisa ngomlilo, baphela ihlabathi. Kodwa ngoku senzelwe inceba, sincanyelwe uYesu uqobo lakhe. Uthiwa yena wadela isihlalo sakhe sobukhosi, wadela konke. Wayehlala endaweni ephakameyo, washiya isihlalo sakhe sobukhosi ezofela abantu. Besingobani ukuthi sifele nguJesu? Kodwa wafela thina sinezono sinjalo, wakhetha ushiya isihlalo sakhe sobukhosi ezofela thina. Wahlala emhlabeni, wazala njengomuntu wonke, kodwa wahlala entombini eyayingcwele engazange idibane nandoda. Haleluya. Ngoba wayibonakalisa ukuthi ungcwele, yena uzokwenza ibandla lakhe libe ngcwele. Haleluya. Afika ixesha loba wabethelela emnqamlezweni, wazalwa, waphila ubomi njengabantu bonke. Wafika ixesha loba wabethelela emnqamlezweni, wabethelelwa ke. Ngela xesha wayibethelelwa, kwakulungiselela thina ukuze sisindiswe. Xesha elo wayibethelela ngalo, kuthiwa wahlaka ephangweni. Ndichukumisa yiloo ndawo. Kuthiwa ngexesha wayihleka ephangweni, waphuma igazi namanzi. Haleluya. Kuthiwa elo gazi namanzi lelo sisindiswe ngalo namhlanje. Likhona ke lisa-available namhlanje. Kodwa yazi ufa inceba iphelile, inceba ikhona ngoku bazalwane. Siyanema namhlanje kule nkonzo ukuthi khanizeni, khanisondele nizova iindaba ezilungileyo ezingoJesu. Uzoyitshintsha iimpilo zenu. Wozani nonke, akakhethi ibala lamntu, akakhethi i-age group ithile, kodwa uyanifuna nonke. Haleluya. In Jesus mighty name. Haleluya. Sodla izike manje bazalwane egameni likaJesu. Hayi kufakaziwe bazalwane. Hallelujah. Ngempela sizelana ngoJesu. Ake sizwe izwi namhlanje kuthini phezu kwempilo zethu. Jesus. I need your touch. I need your touch. Once again.
emkhonweni. Amen. Abantu abaphila nomhlabathi bathi uthinta uNkulunkulu. Hallelujah. Nawe uyadinga uthinta uNkulunkulu. Hallelujah. Ujesu sokuthinta lesandla sakhe. Sesiyabamba akhiphe edakeni lobishi. Usathane akhulase khona ngesono. Hallelujah. Sisandla senkosi Jesu. Khala namhlanje nawe ithi ntinthe Nkosi. Hallelujah. Nani thibemihle Jesus. esimpilo yakho na usaphila. Uyadinga uthinta uNkulunkulu. Yesidinga isandla senkosi Jesu. Amen. Usaphila nomhlaba. Uyasidinga lesi sandla na. Ngoba nawe uyadinga lapho usiza khona emakhaya, noma usendlini phakathi, noma siyazalala, noma usendlini, usemgwaqeni, uyahamba, noma wenzani. Nami Jesu namhlanje ufuna ukuthinta nawe abesekukhulu noJesu emandleni kaSathane. Ngoba ngempela abantu emhlabeni bayamthiya ngempela Jesu. Noma sesifakazini njengasemhlangano fakazini sisize Nkosi yami kunjani. Hallelujah. Nasemhlangano umuntu wefuna ukuthinta abantu esakhe isandla basindise sakuqala. Kodwa bamabhisi banakumhlaba bakhohlwa uNkulunkulu bamyeka uJesu. IBhayibheli emhlangano uNkulunkulu wabona ukuthi izinto zemcabango yabantu nezinto zenhliziyo zimbi njalo sebakhohliwe uNkulunkulu wabazala. Athi uNkulunkulu uzobaphephisa abantu ngoba sebemkhohliwe. Athi noJesu mazezobuya uzobajala njengasemhlangano. Namhlanje abantu bakhohliwe uNkosi Jesu banakumhlaba abafuna ukuphenduka abafuna ukusindiswa noma beshukezwa kodwa abantu amkhohliwe uNkulunkulu abadala. Yehlulana kuyo babhubhisa abantu abaphenduka babuya kuJesu ozobasiza. Now Jesu umayalisa. Now Jesu okhuluma nayo emandleni esona. Uyathanda uJesu akafuni olahla kodwa ufuna nawe usindise. Ufuna ulwazini iqiniso sofunda izwi laNkulunkulu egameni likaJesu Kristu iNkosi yethu ephilayo. Sokuthola laphana kuIsaya 55 izwi namhlanje. Isaiah 55. Jesus, uzathini Baba? Hallelujah. Jesus. uJesu uyabuya selizoka yonke ngama. And we are here, Lord Jesus. Because we're ready for the coming of the Lord Jesus. Hallelujah. Nkosi yami. Abantu ababoni ukuthi emhlabeni uzobhubha. Ababoni ukuthi nomhlaba wonakele uJesu yabuya. Because we're ready. Jesus is coming again. You will be ready for him. Jesu yabuya. Manje njalo nisani impilo zenu Jesu. Sisasekhona isikhathi. Ngoba lo Jesu yabuya. Uzoletha ibandla lakhe. For the coming of the Lord Jesus. Amen. uJesu uyabuya. Senzokhani kulo. Kakuzofika wayizana uJesu. Ngoba nasemhlangano uJesu wathi mayebuya. Abafika bephuza. Bedakwa. Eshada. Beyangisa. Abalasa usuku lo. Awujona ngale mkhuphi maphupha.
Amen. Nalesi sikhathi uJesu uthe mazabuyenza bashaya. Hallelujah. Uzofika uJesu bambelele ematraksini. Ekhona okhuluma nawe uJesu. Kazofika uJesu njani? Noma uhlele etshwaleni. Noma uhlele esebeni. Noma uhlele ekuthakatheni. Nasemagqubini. Uzofika uJesu uqhubeza izami. Nawe uJesu namhlanje. Hallelujah. Ufulumisa impilo yakho. Abese yakhulula emsebenzini wasezane yonke. Hallelujah. Nasemabhadini. Amen. Naseqalekisweni. Amen. Nawe uJesu siyamshumayela namhlanje. Uyazithini impilo yakho nawe. Awuthi iBhayibheli liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu. Uma inqola nomhlaba uNkulunkulu enza ukuphila kwakhe. Liyini ithemba lakho. Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Afuna ukufa. Hallelujah. Asana kuJesu. Asana kumsindisa. Akho omunye ozosiza. Yini ithemba lakho. Noma nemali eningi. Yayisisiza imali eningi ela uNkulunkulu. Amen. Jesus. Noma ungathi mawasi. Into zomhlaba. Yayisisiza. Oleke uNkulunkulu. Yini ithemba lakho. Wena uJesu. Uma unquma namhlanje uyakhulula izifo. Namhlanje ukhulazela amabhadi. Impilo yakho ayisanini. Ayini alitho. Yini ithemba lakho. Hallelujah. Ngoba amathemba semhlabeni azophela. Jesus. Ayaphela amathemba semhlabeni. Kodwa ithemba limile kunaphakathi uJesu. Amen. Yena yedwa. Jesus. Yena omile kunaphakathi. Ithemba lisoNkulunkulu. Athe sinakhe mina uyidlela. Yayikuze nokuphila. Akekho oyabonotoseza uyaphahla kwami. Hallelujah. Ithemba lilile uJesu. Hallelujah. Ngisho simshumayela la. Amen. uNkulunkulu athini. Hallelujah. UJesu afuna na. Amen. uJesu angazisikho zizindlela ezinezini. Mina njengoba ngomhlaza ngihlambulule. Kuba ukungcola kwenu. Okusho ukuthi akekho umuntu emhlabeni onamandla yokusola. uJesu phela oyisana isono. Kodwa baphila nomhlaba unoJesu uSathane uzoyiphuphuza impilo yakho uzoyidestroya abulale uyolahla segweni. Hallelujah. Kodwa namhlanje nawe uJesu uyakuthanda nawe. Amen. Phela ubuye kuJesu. Uyafela nawe siphambakela uzawusindisa. Amen. Ake sizothini iBhayibheli. Isaiah 55 verse 6. Iziphezu kwathi zonke nomhlaba. Bonke abalalela abantu. Noma uhlele eseleni lalela nawe uJesu. Isaiah 55 verse 6. Lethi iBhayibheli. Mfuneni uJehova senokuthola. Nimbize eseseduze. Omubi makashintshe lakhe. Nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuye kuJehova uyakuba nomusa kuye. Yebo abuye uNkulunkulu wethu ngokuba uyakwenza ukuthi asalele kube bukhulu. Amen. uNkulunkulu yakasifunda wezakhe egameni likaJesu Kristu kuze bathi amen. Amen. Sesifundile iBhayibheli. Lithi iBhayibheli abantu nomhlaba amfuni uJehova senokuthola. Amen. Uyabona ngoba usaphila emhlabeni ufuna ukumthola uJehova uyatholwa ngoba yathina akukho kuphendiwa akatholwa uJehova usaphila emhlabeni. Namhlanje nawe uJesu ufuna ukuyisiza impilo yakho ufunani yena esana kutholwa onje kubi akashiya kubi kwakhe abuye kuJehova. Ngendlela ohamba ngoyembi phambi kaNkulunkulu phenduka. Amen. Uye kuJesu. Ngoba usazoqoqa kophela iphapha kophela ukusitshela kophela usikhukhumeza ayethefu ibufa bentuka usazenathile lihle. Hallelujah. Jesu uyakuthanda uJesu mncane mdala. Amen. Ukufa kwabamba. Hallelujah. Ufunani uJehova senokuthola. Amen. Simbize eseseduze. Hallelujah. Owenza kubi ashiye umcabango wakhe emini abuye kuJehova. Amen. Ngoba umcabango emini
abantu abayenza beshisono baxabene noNkulunkulu bayisitha zikaNkulunkulu ngoba uphila nomhlaba uzisono ungamkhonzi uNkulunkulu uyisitha zikaNkulunkulu. Hallelujah. Ulaya uNkulunkulu uzoshepha ngempilo yakho usingaphenduki. Kodwa namhlanje naku Jesu ethi phepha mfunele sanokuthola owenza kubi ashinca abangakhe mibi abuye kuJehova nomntwana wemibonayo njengomfuni uNkulunkulu njengomkhonzi uJesu mibi ngendlela eyifunayo wena indlela uyishisono ukhohle uNkulunkulu ungamkhonzi ungakhuleka kuye Yesu sibelibi enze konke impilo yakho kodwa mfuna uJesu esenokuthola mfuna uNkulunkulu namhlanje uyakuthanda uvela ufuna impilo yakho ngoba abantu uNkulunkulu ubenzela umusa kulo mhlaba wamthumela uJesu ozofa esiphambanweni ngenqozo nesetha noma nesiyalahle sogwini kodwa wehla uJesu wazolela uNkulunkulu edale mina nawe uyakutela igazi ngenqozo nesetha baphela usona ngasisona isona ukuze masizinikela kuwe sobuyisana noNkulunkulu singabe selahle sogwini ngoba bonke abantu aleluya ngoba bonke abantu emhlabeni banquyile ukubelahla esogweni kodwa uJesu wenza ukuthi azoqala usinqumo saNkulunkulu phezu kwabo bonke abantu abasinikela kuJesu abesebakhulula wafi uJesu wafika usuku lwesithathu ithuna lakhe li-empty wathatha iy'hlifunelo zokufa ne-haldesi wahamba nasekhaya ezulwini wamnqoba uSathane wakade nqoba abantu ukuthi ambafubelahle esogweni ngoba uSathane banqobile abantu emhlabeni ingakho ubona khona abantu abaphuza utshwala banqotshwa uSathane besele sotshwala ngoba khona abantu abaphemba iqhugwayo namaglasi banqotshwa uSathane impilo zabo ngenxa yezosono leso ingakho ubona bamenza ubufebe isosi asosilerethi banqotshwa uSathane namhlanje bayathakathana bayabulalana bayagwazana bayadubulana ngoba nqotshwa uSathane kodwa uJesu wafa khona ezosikhulula emandleni kaSathane asiyeke isisono leso uSathane asiqome ngaso walenga uJesu walenga impilo zethu ukuze sizokhulula kodwa abantu emhlabeni bayaqhubeka bafuna ukuhamba empilweni banqotshwa uSathane kuyo kodwa nawe uJesu namhlanje uyakuthanda nawe akafuni yolahla akafuni ubhubhe kodwa ufuna nawe usindise ngoba unqotshwa uSathane namhlanje uyakhula namhlanje unamabhadi awulungela lutho ngoba uSathane uqobile ngesono uthi namhlanje ivephepheni ufuna uJehova senakuthola uzamthethela izimo zenu uthi uzokwazi ukuthi abantu bekhona baza kuNkulunkulu kulesi sikhathi ukulifisa abafundisi bakama bandla khona abazalwane abantu emhlabeni bangena enkonzweni bafuna ukuthi bezofundisa bengabe sabhubha kodwa abantu ngenxa yokuphila enhliziyo baqhubeka badla isono babhubha balahla esogweni abantu abanye begqilazekile besaphila nomhlaba ekhona uJesu ngoba uNkulunkulu efuna bengena enkonzweni basindise kodwa abantu bangafuni ukuya baqhubeka nawo kumhlaba uNkulunkulu abathanda abantu befuna ukuba mfuni uNkulunkulu khona bezosindisa ngoba impilo ngale ukuthi nabayazi uyasemhlabeni ngesikhashana wafisa abafangeni bamisa amatende kosi wamatende indawo ngendawo ukuthi amashiya amakhaya abo bahambe ngene amatende bezosindisa kodwa abantu ngobukhulu benhliziyo uSathane bantshontshile baqhubeka bananaka baqhubeka banaka umhlaba babhubha abantu bafa balahla esogweni kodwa uNkulunkulu uyabathanda bona bezogqilazekile abanawo amandla okusola bagqilazekile Nkosi yami
baqilazekile abantu unako umhlaba nje nasemhlabeni esikhashana uNkulunkulu abathatha obahawukela ebanabaphela abantu bahle isono bakhule kabuhlungu abantu baze bafe balahle esogweni bengahlangananga noJesu. Kodwa uNkulunkulu usubakhulula uthi baye enkonzweni bangaya bafisa bavonamisa amatende bangaya ematendeni. Ngoba uyabathanda uNkulunkulu abantu nathi uyozisa sishimele emgwaqeni uhlale ekhala kini usemgwaqeni udla isono ushileze ngoyibili lethanda. Haleluya. Uyabona umfundi kodwa sakuyena manje kufunayo uthi iBhayibheli lifuna injovu senokuthola nimnamele siseduze namhlanje sawuNkulunkulu ofuna impilo yakho uyakulanda uyabona awuyenkonzweni awuyetendeni uyovuselela kodwa usishikeza hamba emgwaqeni usekhaya lakho usesitolo udla isono nomuntu ufuna impilo yakho akafuni iphuphe uyabona ukhulafekile isono usicabana uzibulala. Haleluya. Impilo yakho etshoneni usuna impilo yakho ebafana sebelaya nanoma kanjani ngoba uzibonile lutho lesa kuJesu yakuthanda ufuna yona. Amen. Kodwa namhlanje ufuna uJehova senokuthola. Haleluya. Ngoba siyeza isikhathi sabantu abazokufuna impilo engasenakuthola Yesu kodwa ngoba usaphila. Haleluya. Funa uNkulunkulu senokuthola sasokhuleka. Amen. Ufuna uJesu senokuthola. Amen. Uyena ukukhulula amandla kaSathane. Haleluya. Usiyafisa ngoba inyanga uhamba kathina sakulunga ufuna ukungisa impilo yakho ayimini uthi uJesu. Amen. Ungakhuleza kanjani ekhona uNkulunkulu odala ekhona uJesu Kristu ofela. Haleluya. Sesiyakhuleka. Yes. Naku uJesu sibukela abakhathele nabasindwayo abese kuze baphumuza abafunda iBhayibheli eselweni. Amen. Uyabuya noJesu sezokhala empilweni. Are you ready for the coming of the Lord Jesus? Hallelujah. Are you ready now? Hallelujah. Hezekiah sizothini iBhayibheli lisakhuleka. Hezekiah chapter 9. Lithi iBhayibheli wahlulela uNkulunkulu. Wahlulela uNkulunkulu. Yilo kwahlulela asokwenza uNkulunkulu umhlaba esebachitha abantu esebabhubhisa ebabekeza basindwe nabafuna usindisa khona wahlulela kuzayo. Namhlanje sakuncela Nkosi yami uthi ngoba impilo yakho kuyiye khona zosindisa ngoba khona wahlulela kuzayo. Ithi iBhayibheli verse 2 uthi bhekofika amadoda wakafuna beswana uthi wayesememeza ezindlebeni zami nezomkhulu ethi masisondele izijeze zomuzi kube yena lowo abe nesikali sokubulala esandleni sakhe. Amen. Isijeze saNkulunkulu uvumela ukuthi kuye abantu babe nekhala ezandleni zabo babulalane bakhwazane ngoba makhiwe imoto kanje bedubulana bekhwazana befa amacorona ama-HIV ama-cancer ukwahlulela uNkulunkulu phezu kwabantu abangafuni ukuphenduka. Nawe phenduka namhlanje ukhona uJesu. Verse 13 uthi bheka amadoda ayisithupha evela endleleni yasengasesangweni lasenhla eningasenyakatho yilona leyinesikali sokubulala esandleni sayo enye phakathi kwayo lembethe ilineni elinophondo lukayinki womlobi ngasokhalweni layo angena ema ngaseceleni le-altar lethusi. Inkazimulo kaNkulunkulu ka-Israyeli yayikhuphukile ekerubhini yayiphezu kwalo yaya emundini wendlu wayibiza indoda embethe ilineni yayinophondo likayinki womlobi ngasokhalweni layo. uJehova wathi kuyo dabula emzini phakathi kweJerusalema ubeke uphawu emabunzini abantu ababubula bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwa phakathi kwalo kwamanye washo
ezindlebeni zami wathi dabula emzini emva kwayo nibulale ifonela ningahawukeli ningabi nabubele nibulale imichithe amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane ningasondeli kodwa kumuntu obuye uphawu niqala endlini yami engcwele ayeseqala amadoda amadala ayephambi kwendlu. Haleluya, Amen. yilesi sijazi sikaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli yonke amadoda ayasiza uNkulunkulu ukuthi ahambe ayehlise kodwa kweyodwa nayo sisi wathi ayiqale ahambe phambili kuqala iyobeka abantu ababe uphawu emabunzini labo abakhalayo bebubula ngezenzo ezimbi ezenziwayo eJerusalema. Wathi kulo namhlanje uNkulunkulu nawe dabula endaweni yasentabeni estation 2 ufuna ubeka abantu uphawu emabunzini lakhe uyasifuna lakhe nawe uJesu uyadabula ngendawo uphila impilo yakho nawe ubeka uphawu ebayeza madoda. Hallelujah. Ezale kuJesu. Ithi iBhayibheli ayithi ikhazi ukubulala esandleni sayo. Ithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu awangena abulala amaxhegu abulala nentombi nensizwa nengane nabesifazane kodwa lamadoda angasondeli kumuntu onophawu uyaNkulunkulu ebunzini lakhe. Namhlanje abantu bayafa isijeziso siyehla nomhlaba kufa amaxhegu kufa omama kufa ogogo kufa ingane kufa insizwa kufa intombi ngenxa. Namhlanje uJesu ufuna ukubeka uphawu nawe akhulume noma thi uyagula uzokuphilisa noJesu noma thi uphethe isifo uzokuphilisa noJesu ufuna ukubeka uphawu nawe namhlanje uNkulunkulu ebunzini lakho wazekule ndawo yasestation 2 uthi uphawu la kukulona into ebunzini lakho noma thi ukuphi uhlelaphi yamukela uJesu namhlanje wakuthanda uzokukhulula amandla kaSathane sesizokhuleka uzohlala namhlanje ungafuni uJesu bese qonda uzongena ekhazini ekhaya zingena noma ngawubani abantu abahlizono abahayi ekhazini abantu abazongena ekhazini abantu abahlaze egama kaJesu. Uthi iBhayibheli laphana kwabaSikhulume Qathatha 6 verse 9 uthi iBhayibheli abangalilile abayilidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Wonke umuntu ongalibisiswanga uNkulunkulu ngegazi likaJesu angeke salishe ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma ungafa bakugcoba ithina lakho ngama-99 bathi uNkulunkulu ngenza ekhazini bakhiphe zonke izinto zaSathane amabhukwe nawonke ama-makeup nazo zonke iy'nwele zabafile bathi uNkulunkulu mthethelele umngenza ekhazini. Akukho iphendwe ngalo kathina bafuna ukufa ungahlangani noJesu nawukhona ungena ekhazini kodwa manje unikela uJesu usaphila akulingisisise nabafundisi beyakhuleka abayibhokisi lakho usibeka ngomqolo akusasizingalitho noma ngahlabela imbuzi bekhuphula igazi lembuzi nawe kusebenze noma alungisiswanga uJesu usaphila. Uthi uJesu ozongena kuwe bese akulungisisisa ngegazi lakhe ahlanze kuzo zonke izinto zakho usaphila nomhlaba khona uzongena ekhazini ngoba bonke abantu abangalungile abayilidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli liyababalala iBhayibheli ithi iBhayibheli singadukiswa nasifebe iqala ngefebe abantu abenza isesi out of marriage nabakhonza iy'thombe abakhonza abanye uNkulunkulu bengamkhonzi uJesu bengamfuni uJesu bayizi bakhonza iy'thombe abanye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli nabananyasiphini uthi ushadile umuntu oshadile uyamphingela uyamfebela uyamjolela unoma khophe ushadile isiphetho
lutho ukolahla esogweni ngoba izibhebhe likhulu azinakulisha ifa lombuso kaNkulunkulu. Izibhebhe namasela abagangayo betshontshe emzini abantu ngeke balishwe ifa lombuso kaNkulunkulu. Izibhebheni yazidakwa abanaphuza utshwala abanakulisha ifa lombuso kaNkulunkulu. Ithi baqhubeka nabesilisa abalanayo iy'tabane nama-lesbians hawayi besithi phela verse 11 babenjalo abanyekile kodwa sebehlanzwa sebangcoliswa ngegazi likaJesu. Nami nganginjalo ngangibhema insango ngangiphuza utshwala ngangibenza usebe ngijona ngashadanga ngenza isono kodwa uJesu uyizinikela kuye wangikhulula kwangibekelahle esogweni. Yesu, hallelujah, hallelujah. Yebo Jesu. Uza kuJesu. Nami Jesu ngifuna ukubhaka. Amen. Ufuna ukuphilisa. Amen. Ufuna ukukhulula Jesu. Uyathanda. Amen. Ithi iBhayibheli lomza wathi uJesu kongiziza ngabe umuntu. Uyiziza izwe lonke. Bese egcineni bonakala ngaphila kwakhe. Namhlanje uyahamba uyajabulisa nabangani kumnandi uyabamba kuhle uyaphila into zasemhlabeni impilo yakho noJesu ayilungisile. Yes. Ngiyakusiza konke lokho. Hallelujah. Kodwa namhlanje Jesu siyakuthanda. Amen. Ngiyaza kubalula izinto zakho. Amen. Umfowabo nabantu abangaki. Umuntu wesifazane soyapreventa abulala ingane esini. Ngoba uyabulala wahosha izisu. Leso sono simile emkhathini. Zakumangalela lezo ngane. Yakhona ingene ekhazini. Ngaphandle izinikele kuJesu abesekhulula. Zonke usebenza impilo yakho drugsini. uJesu ukuphilisa nokungena etshwaleni uzokuthethela uJesu akuyekise nokwenza masturbation ulala wena ngesandla isono leso weza kuJesu ozokusindisa noma usithatha waze wathatha nje nengane zakho wabula nomnyeni wakho wabula nonkosikazi wakho weza kuJesu uzokuthethelela oS wasesikhathi sokuhamba emhlabeni. Hallelujah. Ungazange unisise noJesu uzolahla sekweni. Amen. Kodwa nawe uJesu uyakuthanda. Uyakufenga nawe. Ungafuni ulahla. Amen. Sesiyakhuleka. Namhlanje ngenxa yesono bayagula. Nawe uJesu aphilisana. Amen. Mahala. Sesiyakhuleka. Hallelujah. Phenduka namhlanje sinikele kuJesu. Ususane yonke into yahluleka. Kade ucela uJesu ungamfuni. Kodwa namhlanje phenduka. Unethulelihle. Nobusana noJesu. Or else kufika usuku lokufa ungaphendukanga ngane ukuthi ukuphenduka. Amen. Nangu uJesu uyakuthanda. Amen. Sesiyakhuleka. Nami sekhaya lakho mele mphethe ngiyakula. Yamukela uJesu azokusindisa. Amen. Nami semgwaqeni uyadlala. Noma uphethe isono yasidla. Ukhubazekile usezophuma kanjani emadragsini? Amen. Uzophuma kanjani etshwaleni? Uzophuma kanjani emsebenzini? Weza kuJesu. Uma nakulela weza kuJesu wamsindisa impilo zethu okhona kwethu uyakuthanda. Haleluya. Hallelujah. Sesiyakhuleka. Ngicela usho nomkhuleko emva kwami uMathulubi. Akasiqale ithi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, namhlanje ngisinikela kuwe, ngena enhlizweni yami, ube uNkulunkulu wami, ngibe umntwana wakho, ngiyacela Nkosi Jesu, ungikhulule emandleni kaSathane, ungithule wonke umthwalo angithesele uSathane. Ngiyacela Nkosi Jesu, phatha impilo yami, ungikhulule ukho konke ukungcola kukaSathane.
ungilondoloze Jesu, ungenze ngibe libumba esandleni sakho, ngibe lokhu okusele esiphambanweni. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Abakhuleka baba egameni likaJesu yakhuleka kule ndawo yasentabeni estation 2. Bonke abalalela abantu namhlanje nabo bonke abasikela kuba singababona abantu bakhulule abantu amandleni kaSathane. Sokimpilo yakho kulo ungasenzi isono, phoshaza impande yesono, phoshaza imisebenzi kaSathane phezu kwempilo zabo. Wabathi ibhayibheli John 3:8 owenza isono ube kaSathane, kodwa indodana kaNkulunkulu yabona ukuthi ngaloko uzokhipha imisebenzi kaSathane empilweni zethu, khithi imisebenzi kaSathane empilweni zabo. Bonke abagulayo abaphiliswe ngegama likaJesu. Uthumela izwi kaNkulunkulu Roma 107:20 ethi ibhayibheli uNkulunkulu uthumela izwi lakhe wabaphilisa, wabakhulula emathuneni, baphilisa into namhlanje, bakhulula izo zonke izifo khona bazobona amandla akho bezokhonza egameni likaJesu, egameni linamandla. Ngazi moya madimoni lendawo niyabathakathi ngiyayiphuphisa ngegama likaJesu, ngegama linamandla kula bantu abasebandleni obumnyama in the mighty name of Jesus Christ. Proceed as much as we know. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Sabona kakhulu egameni likaJesu. Amen. Basinziselela ngithi umphendulisa kuJesu. Ayizongixwayisa ngawo ukuthi kwafika ukufa ushele esonweni ungabusela ngamaJesu. Lento siyenza la sizoveza ngale khayizini. Athi uNkulunkulu ngakunika ithuba ukuthi uphenduke. Amen. Abantu bathi inkosi wamnika ithuba. Athi bakhumbula nabona abathuba bantwana bami. Amen. Ushukela emgwaqeni. Banginika wena ithuba lokuthi uphenduke. Kodwa yenza likhulu inhliziyo yakho. Ngenxa yokukhulisa kwesono. Ithi ibhayibheli uma ninizwa izwi laNkulunkulu ningayenzi likhulu inhliziyo yenu. Amen. Yasehlane ngoba mina khona uNkulunkulu bayizwa wenza likhulu inhliziyo zabo. Nani balangele impendulweni kuJesu wantext kubufa lana bephuma khona ukuphenduka. Sofeza shumela la asikube nginikele ithuba lathi uphenduka. NoJesu wazi ukukhula izo zonke izono. Namhlanje besishumela uJesu phezu kwempilo yakho. Uyamthanda uJesu. uNkulunkulu ambuze kakhulu. Kuzophathela phakathi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. I need your touch. Angosameza inkosi zizomudumiza Jesu. Izosina yonke kangaka. Angakhulekela egameni likaJesu. Uzokulanda uJesu. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Yakhuleka phezulu mpilo Professor Thana. Uzodumisela uJesu uzokulanda. Very soon Jesus mighty name. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Sana ngizolonda vashonto kodwa uzogcina kuJesu. Amen. Jesus.